Kule nguyazana bekubhungwa ngeqhaza lomuntu ompisholo nokuzimela kulelizwe kanti kuzokhumbuleka ukuthi lo mholi weqembu le-ABC waphakamisa ukuthi isifundazwe KwaZulu-Natal kumele sizimele kuleli kanti nababethamele lenguyazana bathola ithuba lokuphonsa ngemibuzo lomholi. IsamaZulu sizokuba nesibamaZulu sifane oranje mhlambe we may not be able to trade globally because that is how we're going to sustain ourselves. Ungani singahlangana sabantu masisonke sibe united sibe na one political party or mawusifuna lo sibe ne movement enjengo Afriforum ezoba yikhaya lethu sonke. uMavundla uchaza ngesiphakamiso sakhe. Abantu abasuka kwaZulu abaya eParliament eqenjini elikhulu ukuthi kubantu abamashumi 50 uma ungahle uthole abawo 10 kubona uyobona enhlanhla. Konke lokhu kuyakukhombisa ukuthi thina njengamaZulu sishiywe kanjani ngaphandle. Okufanele sikwenze nje thina ukuthi senze amaZulu abone ukuthi mancinyane kangakanani South Africa. uMavundla uthi kusukela ngesonto elizayo uzohambela izindawo zamakhosi nezinduna njengomgomo weqembu le-ABC ukuthi izosebenzisana kanjani namakhosi. Ngizohamba ama-district onke akhona la eKZN. Iy'nkambo-ke zami ngizobe ngingayi emaralini emagroundini cha. Sizobe sivakashela amahlalankosi, sivakashela iy'nduna, sivakashela ama-tribal courts. Indlela le-ABC izobe senza ngayo ngoba phela isona sisekelo leso sethu esakhelwe sona. Owesikhungwe iZubero Xulandube uthi bakwenza lokhu ngokuqhakambisa iqhaza labantu abampisholo ekuthuthukiseni lelizwe. Siyafuna ukwazi ukuthi ngokwe-perspective yabantu abamnyama bale South Africa bona bayibona kanjani iSouth Africa nanokuthi iya kuphi. And so angikholwa ukuthi into ebesiyenza namhlanje into ekufanele abantu ibamangaze. Izakhamuzi eziningi ziphakamisa ukusungulwa kwenhlangano eyodwa ezomela abantu basizwe sakwaZulu ezintweni ezithinta ukubuswa kwalelizwe.